Kube yiko nje phela iline le hip hop, we understand. Kube yiline nje njengakuwo wonke umuntu, uyabo, kodwa obvious phela ama-line afika ngendlela ezingafani ebantwini, uyabo. Kodwa ukube nikhuluma ukuthi uMT ngimthukile, bengizozwa ke, but angumthukanga, ngikhulume nje iline ekuwukuthi ke mhlawumbe lingene ngenye indlela, kodwa ke ayangikaze ngithuke umuntu uMT nje, ngishayela iline, uyabo, ngishayela iline, angilwi no-MT. U-MT umfana omncane osebenzelayo, usebenza kanzima, unetalente futhi elimangazayo. Angeke nje ngize ngizonde umfana, ngeke futhi ngixabane naye. Bekuyi-hip hop nje, i-hip hop, i-hip hop, i-hip hop, kodwa ayikho cha into ebengiyiplanile ukuthi sengilwa naye. Hayi, angilwi naye umfana, kube yiline nje le hip hop, uyabona, kube yiline. Ngiyabona abantu abaningi balobe bebuza ukuthi why ngingamfakanga u-Aries. Mhlawumbe kuzomele ngikhiphe u-200 phela, abanye abantu enye into angibazi kahle, uyabo, ezingisho ukuthi kuma ku 200, ku 150 bars, izinto engikhuluma izinto ekhona, izinto ezenzakalayo, so ngeke ngivele ngikhuluma amanga ngomuntu, uyabo. U-Arisa eqinisweni ayikho into engake ngiyaziyo ngaye. Yes, nginokubona nje trenda la enkundleni, kodwa eqinisweni ayikho mina into engiyaziyo ngaye. Angisho ukuthi into ayenzayo ayikho right, kodwa ke ayikho into engiyaziyo ngaye ngoba nesilungu sincane kimi, so umuntu orapha ngesilungu, nanokuthi ngagcina ukuzwa ingoma zakhe lezi ezazisema-radweni the time esale la kudliwa khona ama-artist, so akukho kutheni engikwaziyo manje, uyabo. So ngeke ngivele ngikhulume ngomfana ebe like ngingazi lutho. Kodwa enye into phela, uStallion ongivimbile, uStallion ovele wakhatha ibeat, kanti bengisengajumpa mhlawumbe kuze kube khona engikushoyo, uyabona, ngijumpele ngapha ku new school, kodwa ke mhlawumbe u200 usengeza. Angithuki, angithukanga, angithukanga, ayikho nencane into engithusayo. 200 ngawukhipha mina, lingashona ilanga ulele kubona ilanga lanamhlanje, lingashona ulele ngakubo, anginayo inkinga ngisho encane. Vele ukuthukwa kwi-hip hop kade sakujwayela, abanye abasifuni, abanye abasithandi, kodwa yes, ngisave i-hip hop mina. Mageza wono Mageza, brand new Khavela, ngiyayisave kodwa i-hip hop, futhi angisabi ke muntu. Lokho kuyomele kulale kuwama favorite artist wenu ukuthi angisabi muntu, ngenza noma yini noma kunini, ngibasabi, kodwa hayi ukuthi nginenkinga, cha, anginayo inkinga. Ziningi ezinye izinto futhi esiyifundayo nakubona abafowethu. Ngeke ukubalekela ukuthi oCasper inkulu indima ayidlala naye kwi-hip hop, ngeke ukubalekela ukuthi u-MT inkulu indima ayidlala, u-KO inkulu, ngeke nje uze ukubalekele konke lokho bakwenzile abakwenza.